Incwadi eka 1 Samuel chapter 22 verse number 1. So to look verse number 4. Sizofunda lama verse amane bese siyathandaza egameni kaJesu. 1 Samuel chapter 22 verse number 1 to verse number 4. Nopapela isiZulu asenzele inkonzo. Amen. Amen. Ngamagama amnyama kufundeka kanje. uDavide uyisibaleki emhumeni wase-Adulam nakwaMowabi. uDavide wayesesuka khona wabaleka waya emhumeni wase-Adulam. Lapho abafowabo nabo bonke abendlu kayise bekuzwa behlela khona kuye. 2. Kwabuthana kuye bonke abanosizi nabo bonke abanesikweletu nabo bonke abanenhliziyo enomunyu. Waba yinduna phezu kwabo. Kwakukhona naye kungathi abantu abangamakhulu amane. 3. uDavide wasuka khona waya eMizpa lakwaMowabi. Wathi enkosini yakwaMowabi, abekeze ubaba nomame bahlale kimi ngize ngazi ukuthi uNkulunkulu uyakwenzani kimi. 4. Wabaletha phambi kwenkosi yakwaMowabi. Bahlala kuye zonke izinsuku uDavide esenqabeni. Amen. Inkosi busisa ukufunda kwesilayo ibandla lonke lithi amen. Bazalwane ngicela sibuye nanti izwi sobuka nje igaba ezimpalo zalo bese siyakhuleka siye emakhaya. Ngibonile ukuthi ekukholweni uma umuntu engakafinyeleli ekukhuleni okulindelekile ukwazi ukubona uNkulunkulu uma izinto zimhambela kahle kuphela. Oh amen. Every immature Christian, they can only see God when things are positive. Kodwa mawusukhulile ekukhonzeni inkosi futhi wafika ebudodeni ophelele kukaKristu, uyazi ukuthi uyakwazi ukubona uNkulunkulu nama negative situations. Ngicela amene enkonzweni. Ngoba bazalwane enye into okumele uyazi ibe iqiniso elilotshiwe enhlizweni yakhe engqondweni yakhe nasekweni wakho ukuthi isandla sikaNkulunkulu is always there in all seasons. Ukuthi thina sikhethe ukusibona ngesikhathi izinto zisihambela kahle kuphela. Iqiniso lithi mfundisi uma uNkulunkulu ubengenathi ngaba sikho lapho sikhona njengamanje. Ngoba sisuke thina sicabanga ukuthi uNkulunkulu akasebenzanga ngoba nakho izimo zibe zimbi. Kanti usebenzi ngoba ubungacheck inhloso yesimo akusiyona lento eyenzekile. Bengamela wena ushayisele imoto kumelaphi. Kodwa ngenxa yesandla sikaNkulunkulu esiphambi kwempilo yakho ezinye izinto ziyalimala kodwa uNkulunkulu ahlenga ukuphila kwakho. Uma kusukhulile uyakwazi ukubona ukuthi noma isitha sikadlile kodwa uNkulunkulu ubenawe. Awuthola amen bazalwane. uNkulunkulu bese shakafethu ubenama adonge igama kaJesu. Uma badala benkosi uma ukhula ekhonzeni inkosi uyakwazi ukubona uNkulunkulu nama uncomfortable situations. Abantu kube uyazi ukuthi abantu bayimusa kanjani ngempilo yakho. Abantu abangaluthi usafana kanjani ngoba bayasazi indaba zakho kodwa futhi babona uphilile. Ukuthi isandla sikaNkulunkulu sikhona kumnandi noma ngemnandi, ujatshulwe noma ukhala kodwa umuntu osekhulile ukhuluma njengoJobe athi ngibonga igama lenkosi. Libonga kanjani igama lenkosi? Ugcwele iy'ngane zakho zonke. Hayi uma uNkulunkulu esashiye mina, uma usathane nakathinti mina, kuthi uNkulunkulu khona sengakwenza. Ngiyathandazela uNkulunkulu makakuvula amehlo ubone ukuthi behloswe yini ngempilo yakho. Khona kubuhlungu
usathane ngaliyanhle. Olikhona bazalwane? So when you start to grow, you understand ukuthi, you see, bazalwane ngiyacela. Ngicela sifike leli zinga lokukholwa you must be able to discern the divine from the demonic. Yes, sir. Yabona ukuthi okay. Okay, kodwa uNkulunkulu ungisizile. Yeah, okay. Yeah, bangishisa umushefu ngabuya esibhedlela uNkulunkulu. Ubushefu kahlahla kubuye ubushefu. Manje uma ungakhulile lokuthi wena ngabe mina ngenzani? Like it's not about wenzeni. Yeah. Uma uthi umhlabelele linda uthandazi. Yeah, ngoba isitha sakho sikhankeni manje ufuna ubone ukuthi ngokwenhloso kaSathane bekumele lenyanga angayiqedi. Kodwa ngokubusa kaNkulunkulu unqabile nempilo yakho. So ke yeke inhloso yesitha buka uNkulunkulu osebenzile. Abantu bekhipha imali egaka, abantu beinveste yonke into ukuze wena ushone phansi. Kodwa amazulu awavumanga nempilo yakho. Albonga igama likaJesu. Like what we find in this text. Like esithola kule mbhalo. Niyazi bazalwane ukuthi Lord, David was the first king kaNkulunkulu but the second king of Israel. uDavid wayinkosi yokuqala kaNkulunkulu kodwa inkosi yesibili kaIsrael. Wayisho njalo mangethe ile ukuthi uSaul was the king that God never wanted. Wafuna abantu uNkulunkulu engamshoni. Ngoba isizukulwane sethu funa sikwazi lo. uNkulunkulu uyakwazi ukumnika inkosi eRome ukuze uzwe appreciate right uqhamuka. Ngiphinde futhi. uNkulunkulu uyakwazi ukumnika lento ayifuna eRome. Uze mhla kufika right kube wena otshela abantu uthi nayi lento ekelendile. Uyabona umuntu owahlala kwi-toxic relationship uyambona umuntu onenhliziyo. Fahla kade ngichaza ukuthi uyena utshela abantu ukuthi uyaphila lokho. Yindaba nesikhathi ehlala endaweni e-toxic inhliziyo yakhe iyanqangazelela. Uma ube wakhonza sonweni lokudlalwayo kulo uyakwazi ukubona isono langempela. Ngoba uthi ungena uthi nayibongeleke ngangihlezile yindaba uyinangazelele kanti uhlala endaweni engena uNkulunkulu onalo uyakwazi ukufa uma sekufika into right empilweni yakho. Awuqonabene enkonzweni manje bakhala uNkulunkulu wathi hayi nifuna bani nifuna uSawuli wathi uNkulunkulu thathani. Awu ngosangicela ukubeka le uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukholetha ngento ecelile. Sathi uNkulunkulu ngicela ungilethe uNkulunkulu hayi. Uthi baba ngiyabhohloza emkhatheni uNkulunkulu hayi. Uthi baba iminyaka iyahamba ikhalenda ngiyaphuma uNkulunkulu hayi. Uthi baba ngiyabambezeleka izinto zamayilungi ngiyamshisa uSathane athi uNkulunkulu hayi. Usuthena uma uNkulunkulu unganginiki shothi mina ngiyakuyeka athi uNkulunkulu ha sengaze ngilahlekele uwe hayi bafowethu uyabona into ebuhlungu empilweni ukuhlushwa yinto kanti wayikhethela wena. Kodwa bekhabate eboletheni kwana ukuhlushwa kukhaniswa umuntu kanti wena wamkhethayo. Ukuhlushwa yinto kanti wena waguga ngamadolo uNkulunkulu ekhuza waqhubeka ngenkani wafuna ukuyakukhonza wathi uNkulunkulu ukuthi lahlekelwe uwena thatha masukhaniswa ilento. I'll tell you never don't force a season in your life. uNkulunkulu engavumanga ungayiforce into uNkulunkulu engakunikanga musukhalela no bakaNkulunkulu base babo yes. Thatha
Uyaqala manje ucela umthandazo. Sengicela umthandazo ngakhona. Mhlala noSathane endlini ethi uNkulunkulu yakutshela. Yathi uNkulunkulu ngamtshela thatha. Abazalwane, ungasonti isandla sikaNkulunkulu. Into ebalulekile empilweni yomzalwane intando yakhe ngodeni imizwa yakho. Wena usazokhala. Ukhala ukuthi wakhona izintelo zezenzeka. Uyabona mase kuchazela abantu ukuthi lento engayikhethayo. Sabathi abantu chaza. Khipha isikhathi, hlala ukhuluma ngeke wenze njani. Khuluma uthi ngiyacela abantwana benkosi, ngiyacela abantu abasha, don't force the system. uNkulunkulu athi no, you must accept a no as you accept a yes. uNkulunkulu athi not now, you must not fight God. Uma uNkulunkulu lakho akukulungele noma kubonakala kukuhle emehlweni akho kodwa akusiyona into engemplanela yona. You must learn to wait upon the Lord. He shall renew your strength. Sabunzima ukubuyisa abadleni bafowethu. Lona engathi ukhuluma uNkulunkulu wangakhuluma uNkulunkulu. Ya, wakhuluma amadlingo zami. Nathi ingane ngihlupha. Because if you don't appreciate God, if you force it, God will discipline you through your petitions. Ya, baningi manje abekho hepha abantu. Uma ngathi umuntu wayi manje esayitholele lento kodwa asakuhluphi. Asokuguga manje umncane kwenze njani? Iyashuka, seyishuka ibhodla manje, seyishuka. Ufisa lo exchange. Wena unganikwe ithuba lokhetha kabusha, ungathi praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God has a tendency, oh Lord, of giving you a wrong king, so that when the right king comes, uzoshona qala bafowethu ngayindosi. Don't force it. uNkulunkulu engakunika amba forced. Uzokhala umphakathi. Uma ngalunganga nje. Uma ngalunganga vuma. Qhubeka nendlela. Don't force it. Ngoba oh Lord, angibeke lento abasakha abantu. Ngoba indlela into ayithole ngayo uyimaintain ngayo. Uze manje lebihlezi ikhona ufuna imaintain ngendlela oyithola ngayo. Ya uma nomsebenzi uzothola ngokulala. Funa le attachment ihamba lokho idlule office lapho uthi ayibo manje. Awukwazi ukuba nosipho ovalekile bathola ngokulala. Manje uyasebenza kodwa akukhuluphaleki. Ngoba kunethe lihleli la. Kusho manje uthi asishitshele empini ngoba sebeyasaza ngesizame enye manje uphila nomdla ngoba wasuka wathi uNkulunkulu enqaba. Kwi-boardroom wena wafosa ngebedroom.
ngifuna silethe ijustice le uNkulunkulu akuzoti bamkela lo bakhe njengokwamkela Yesu bakhe. Don't force things. Ngoba uma into akuthi indlela oyithola ngayo ngethana ngayo umwini ngoNkulunkulu uqualify ukungena kule verse otholungileyo uyamlungisela isinkwa esaphele ngoba umuntu ngoNkulunkulu banokuthola bese kusuka and kulesizulwana siyazi lonto and ikhona idimoni ofuna ukukhulekele leli dimoni elija want to succeed at all cost uzothwala ngoba lo all cost manje uzogcina noma ngabe usacrifice ngawe noma usacrifice umphefumulo wakho as long as uphumelele and we can't have a generation ethi yona ngingenza noma yini hayi thina senze noma yini yena wasenzele Calvary thina we are the beneficiaries uma ngakamniki I'll wait upon him for God is just ngoba okungileyo uyophila ngokukholwa. Uma lokhu wena mina ngenza noma yini mina ngenza noma yini usemphumela uzoba nenkingi ya uzoba izinto ezibukayo uzoba namahlomhla ivela masedlule yonke lusisi nohlupheko nokuswela kwasemhlabeni nemali nokuhamba imoto ezinhle one by one kumele siyovela uyofika uthi imphambomenzi wakho wadayisa umphefumulo wakho usuziphumelela athi uJesu komsiza nganomuntu ukusuziswa lonke kodwa onakalelwe uphilo phakathi awufuna uhlala nenkosi phakathi ngoba ufuna ukuphumelela noma abesizukulwane sizoshumayeli wena ufuna umnika inyama yakhe injabulo bazalwane into ofuna siyiqaphele njengoba sikhoza uNkulunkulu siphila nomhlaba lento yokufuna ihappiness izobulala abantu uma umhlobo amaphanja njena akekho happy umshado nakho amacala umshado uphumela ihappiness kathoka amadoda ahlala bafaza happy kathi sihappy njengoba happy sengashiya lo manje sengashiya umakobe wami uthi ngiyofuna umamsweni songa ayikho lonto you can't chase happiness umuntu chase happiness ngiyayithola akubona ngiyazi ukuthi bonke kunesikhathi sakho kuba mnandi kube ngathi akasekubheka futhi khona insuku abonayo ukuthi yangathi ngalala kuqala uvuke kuqala yabona ushubile kodwa manje awubaze ukuthi ufuna ukushiya unkosikazi wakho awukho happiness unjani happiness wena ujasana ne-happiness awunala iy'ngane zakho wena ufuna uba happy uyophila kahle wena leli iy'ngane zakho yisele ngemuva ayinandlo ayinalutho mhleli kahle ufuna i-happiness uzothini kusasa uma kuphela amandla zona ngene emanjeni how will you justify to why nothing and a shell of cocoa when we're starting down the signal of fully happiness? We can't be that generation. Yeah, also saying that happiness is postponed. None of us say, Chaplebo. Also, you should have about to get anybody and you happy. That's all. When a public so I'm going to feel it, hallelujah. Almost figure to say, Google and we will never get a Shanaganga, and we will tell you. And the figure against the tiger, that the better we feel much in people. You can't chase happiness. Happiness must come from within. Oh, the joy of the Lord is my strength. Also, we ask you to do like fun. Imania fika, imania hapa, ishamlia fika, ishamlia hapa. I'm sure that you will pass through, open the pega party. But in this year, I am staying here because of commitment. Inezuthi ingane zakho thezwe lesiloma winza ngashula wathi ngoqiba ngisangaqoqa wathi ashayicela sangatshanela kodwa uma ubuye emsebenzini udlule eshopha thengise ngo kodwa sidelelile commitment
asukile futhi great ukusibeka bebesika sometimes besigcoba benza yonke into kanti bengenzanga ka ubuyela babisela kushiya khona ekuseni ngoba akekho umuntu angagcoba namhlanje asukile ngithengisa yeah you can't ngoba you must be above your feelings so stop chasing happiness amen stop chasing umdani amen where's uNkulunkulu esenika responsibility of umzali awazi ukuhappiness masuzele nje uyamancane ama happiness focus on those things Chapel David Acha nasifuna inkosi yethu ingasathi kululayo I pray that you must learn, as this generation must develop the element of discipline. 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 You must be disciplined. Holistically, you must be disciplined. Our challenge is not the absence of the anointing, it's the absence of discipline. Uma ufakwa abantu uzokhishwa abantu. Oh yes. Kodwa umufakwa uNkulunkulu abantu befuna ukukhipha. uNkulunkulu uzoyenza indlela iqhubeka umhlaba. Amen. Phela uNkulunkulu uma yena kawavula umnyango akekho ngovala. Futhi uma engawuvala umnyango akekho ngovala. Choose your side today. They wanted Saul at the expense of David. Even though David was anointed, even though David was anointed, he found himself in the forest, in the wilderness, running for Saul. We have seen like sisazoluza abantu ama destinies ngoba ufike engasonele into ilingene. Amen. Uyazi ukuthi ngoba ugcobo oluphezulu empilo yakho luthi ufuneke ugqoke impahla zamagama. Kodwa ireality la phansi. Kodwa ugcobo Tothi uyahlonishwa ugcotshiwe uma ufakaza udumisa kunento enyakazayo kodwa ugcobo nafuna ukuthi wena uhamba ngemoto. Kodwa makhulu inkosi ucela abantu umcelele igibele bathi abakhulu lokho kecula ngoba kuyenzeka uqoqo kodwa uyithola usehlathini ubaleke Yabona ke balilanga sebanelanga yabona lesizwe lesethu lesi sizoluza abantu uNkulunkulu abagcobele sona ngoba khona uDavid abavuswayo kodwa baqasha kuma caves uyacabanga ukuthi nje kuphuma ku Facebook ukuthi kunentele egcotshe kodwa ihlala emgedeni ngathi abadala ugcotshe kodwa uhlangehla uyathwala lapho ngoba abantu abanderstand yenzeka ukuba kube mkhulu kodwa ireality uthusela lapha phansi and ngiyathandazela asijahile bafowethu asikhompete namuntu sizobekezelela lento phezulu empilo yami isibonakale ey'malini zami isibonakale ekhaya lami kodwa ngizothe Belgrade ngekahlale kunjena you never be running there every day of the whole day ngekahlale kunjena ngekafesi kuDavid obalekayo one day I will sit in my castle one day I will sit in my throne forever. The day
umsebenzi kuyahlangana. Hey, ngibona uNkulunkulu ezokusula inyembezi kulesizini. Kodwa lapho Davide abathi I'm anointed, but the anointing upon my life is not showing up. AwuSawuli bayangizonda, awuSawuli bayangihleba, awuSawuli bafuna ukungibulala. Kodwa namhlanje ngilapha ngizomemezela kuyahla. Akodwa bapha abantu abathi kuyahlangana. Mama ekhaya kunama-graduate ahleli nawo kuyahla. Musa waseBelgrade kuyahla. Akodwa bapha abantu engithunywe kubo namhlanje. Awumemeze kuyahlangana. Ekhaya ngizalwe kulo kuyahlangana. AwuSawuli ngihupha kokugcina namhlanje. Oh, the devil is a liar. Arise and shine, for the light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Okubulala abazali bami, ngeke kungibulale mina. Akwahambula abazali bami, ngeke kungidlule mina. Davide uthembeni, ngiyethembile. Yona leyo nto, ukuthi uqale umsebenzi empilweni yami uzawufeza. Awuthi ababili abathathu kuyahlangana. Namhlanje ngithi kuyahlangana. Abangasebenzi namhlanje, I decree and I declare, kuyahlangana. The devil is a liar. Satan, I am ready to fight for what belongs to me. I am a king in the wilderness, but I am Oshana Mandeke Payata. Kuyahlangana, kuyahlangana, kuyahlangana. Amusmakhelwane yini uSawuli ehupha uDavide? Amusmakhelwane yini ucabanga ukuthi ungubhelani uSawuli uDavide? Oh, I am ready to push it for the last time. Oh, ngikhuluma nabo bonke uDavide abahunjwayo. Awume kancane, awubheke emuva. Ukuthi mina uSawuli bayenamandla okubulala, wayengabulalanga up until this far. Ngoba konke uJehova akuvikelayo kuvikelekile. Konke uJehova akubusisayo kubusisekile. Namhlanje ngizomemezela abaqalekisayo mabaqalekiseke, ababusisayo mababusiseke. Stop running. Yazi ukutholani? Awusondelani, yazi ukutholani? Yazi usanda emubheni Davide. Wayemubheni ngoba David was building a momentum for the throne. Ngisize. Empilweni awusondela ama-result kuqala. Usondela izinto. Usondelani? Ngoba umuntu ohlala empilweni ngawo uthuswa izinto. Angakafika kodwa seziyazwakala. Hawu bazalwane, utshela ngezwakala. Why all of a sudden umuntu osenior emsebenzini ulwa nawe ijune usiziki uthi lo mntwana lona ubengabonwa provincial manager uzopromothwa eze-ofisini lami awushongo lutho usondela isiki. Namhlanje ngizomemezela build a momentum. Ungamsayeka mntakamama lo mthandazo wenza ekuseni ngo-3 ungamsawuyeka kuyazwakala. Lo mnikelo wenza enkonzweni ungamsayeka kuyazwakala. Nezishumo ey'khokhayo ungamsayeka kuyazwakala. Kuyazwakala nendlela sebekuthabatha ngayo emakhaleni bakho kuyazwakala. Thina sisondela iziki. Yini ngenza umshumeli okaqala umshumela ela nabafikayo iziki ukuthi abasuku bambiza labangibiza khona bese bengiyela bese benzalana manje ungcono ngomngcolise ngakafika iziki awusondela ama-results babona i-consistency.
Umuntu othamba. Akudiphe bazwikini icabezele kanje. Lo muntu bengaba nestezi. Iziki. Usawu nayo sesikuthi number 2 akusizwa neziki kuphela. Usawu wayenesihlalo uDavide namandla. Yes. David Saul has enthroned David in power. Ubona ngathi uDavide wayenamandla uSaul ehlele esihlalweni esingenamandla. Wasuka abantu bayeka inkosi ehlaleni kokugcina inkosi ehlathini. Hlala phansi. Funa ngifake kahle. Tell them about build the momentum. Sakhe iziki. Ibona makhoba angazisiza kanjani. Bebasana there's no shortcut here. There's no shortcut here. Bebona iziki masuzakhe kahle. Nasebhekeni uyabona. Abangasebenzi bazonto abasebenzayo. Ungisiko usuzakhe kahle. Phela unfortunately lezinto kaNkulunkulu ukwazi ukubona i-opposition iqala. Lo neshiya phumelela. Build a momentum. Look now umuntu gifted. If you are gifted, choose impact over man. Oh yes. Build momentum. Kunabantu manje you see a problem uthi ungena wage kodwa ufuna ihlale inkulu. Kuvumela ukuthi uDotsho ukuthi usehlathini andamanywa. Kuvumela lo. Ngoba ufuna babaningi abakandamanayo. Kuze mhlawumbe uNkulunkulu ejika amatafula ube nabantu abaningi abazokubukela. Build the momentum for your life. So the land is. You can't build the momentum yempilo yakho without systems, structures, policies. Umuntu oseready for the castle, noma for his goal. Into oqala umbona ngayo, umbona ukuthi unlimited access ezakuye. Awukwazi ukuba mkhulu utholakala njalo. Uma usuzophumelela any discipline developayo ukuthi kungameliwa uwe. Awuhlala umuntu obonga ukuthi isigama manje unjani ikusasa ngiyalobola ungafika awubazi. Awukwazi ukuba ngakubonanga. Na uthi ukusasa kuphawani ufaka ishata mlengo wesizwe. You must build a system. You must work with systems in your life. You must work with systems. If we are developing a momentum, when someone calls me to put this, the moment of 3 July. 3 July. My date is second. My date is second. 3 July. I'm telling you to van. That's what you did. I have moved. Who flew 3? Ubethu ukuthi ngiyamnene futhi utshela abantu ukuthi uyamfuna. Mina ngimthola manje. Mina ngimfuna wavuma manje. You must build the systems. If you are going to maintain the momentum. Yes. Build system umthetho lo. Ngicela kwekusasa. Uma ubona chayo level engafoni phone back. Ngoba baningi abaningidela. Ya ushaya level futhi manje futhi imefoni izolo. So I say we speed with just seriousness. Yeah. Build the systems. Yeah. Awubazi umakhelwane umfana umakhelwane noma kuthiwa mjwele kangana noma wakho utshena noma ngingekho ufika nje uzohlala nengabe. Funa uzofana ukuthi uma ngingekho angina access like systems.
David uthe behleli kwi-cave ilalelani bazalwane, he was frustrated. David, he was depressed. Ezuqobolubila kodwa ngena progress. Abazalwane bakuleso stage. Muthandazo somandla, musebenzo luza kodwa muphuma ireality ya njani. Umuntu uthandazo kodwa umuntu ubuya amandleni ufike iqolozela kusawubona sekhona. But you feel the anointing but there's no progress. When he was frustrated, depressed, usumsindo around the cave. Uthi David abamadoda kaSaul ilase zomcinga icashe kangaka. Uma ethi yaphuma lithi iBhabheli bathi abantu, "Hey David!" Lithi iBhabheli kwafika amadoda lithi ayiseyinkoletini. Ngathi ngamixakeke. Oh yeah. Nangathi ngilinde amagwababa nkosama zomnika inyama vele kufika abaxakekile. Njenga ulibona ngani uma ibandla likhonza uJesu kodwa sesentandweni liyamamukela nabangenamali. Oh yes. Vele ngitshela ukuthi uma ngifike kwami ngizophela bengitsheliwe vele. Wabasala. Ngisela incane bakwethu. Niyabona ukuthi enkonzweni kuya ngokuya abangenama ngeke bakhona. Enkonzweni kuya umlaleli kuya ngokuya abahluphekile bazoluza indawo. Ziyancipha inkonzo zamanga. Noma ungaphandle lesidingo esingakanani senkonzo. Kodwa ngoba uze distress broke uzogcina ngena indawo kanti uma ibandla lisentandweni ufuna umuntu afike eshayekile enkonzweni impilo imnokho yambeka phansi through the teachings of the systems of the kingdom. Oh yes. Umfundisi umuntu umbekezelele uNkulunkulu aqale ngoba thina impilo esifuna ukulenza umuntu eshayeke financial sifuna ukumvusa financial kasamele kuvuka umphefumulo. Ati ngitshela ufuna usathana bafuna usidiscourage nje uvela usize nangu my brother uma afike eshayekile ngo-2023 ngo-2025 December say right ahambe ayokhonza edolobheni ebandleni ekhona bese inhliziyo yakho ngeke uphinde umbone ngisiza umuntu oshayile ngoba uma sebe right kanti lona ubeyimbewu kuwe. Bemasiyena wakhemela wenza service umtshale ahambe kuze uzomilisa abaningi abanjengayo ngokulimala enhlizweni kufika abashayekile ungabasizi ustika kwabanotho ngoba kungenamali manje kusuka amahamba uthi angalazi igama lakho kodwa uma ibandla lisentandweni kaNkulunkulu ubona kufike abanenhliziyo edabukile kufika ababroken kufika abashayekile bethi David can you be our captain? Yes sir. Yes sir. Can you be our captain? Bafethu umphenduleni sizobathina abantu abahluphekayo uma istandard singa ukubona mina kuyi-1000 sizobathina abahluphekayo. Ungayisenga yini ungakayisendleleni? Uma lento ekile ubizo igenuine funa ihlangane nabantu abashayekile ibashintshe. Ngoba already made people awunayisay engane empilweni zabo. Ngoba bangama-rented sons and daughters, they don't come from your loins. Yes, sir. But they will be our captain. Be our captain. What have you done? Nami ngisema
Ngiseshathini la ngicashile impilo yami inzima ethi David figure out. Kodwa thina sahambi. Wathi hayi bona unqatha lo Saul uhlale ehlale wathi usehlaleni kodwa akanamandla. Sesitsheliwe ngawo. So ngelana part 2. Into ezokwenza ube namabandla amaningi azobhala kwi-obituary yakho. Ile nto ukhonze amabandleni owathandayo ongatshalwanga kuwo. Uyatshela manje uma nasi ukhamela bezalisa. Wayikhonza la ekhaya athi ngoba kuseduze. Ayikho into yakhe nomuntu okhonza ngoba kuseduze. Ngoba umuntu otshalwe leyo ndawo noma ngabe kuthiwa kude kangakanani every Sunday uyokwenza amaminzi afike. Bathi nasikhonza abantu abakhonza ngoba kuseduze. Number 2, sikhonzisa abantu abathanda umculo bala ekhaya. Mhlabe embimbile simluzile. Kanti uma ebandleni uzohlala isikhathi eside, number 1 kumele wenze njalo namadoda. Funa ungulelwe inceko. Ubayeka uSaul abane-status ehlalweni ucingo wentando kaNkulunkulu ngawe. But David, can you be our king? Can you lead me? Tulukuze, ngingakuphatha uphathele. Ngingabe umfundisi wangempela. Ngingakucorrecta uma offended. Mina ngiyabelieve kwi-justice. Ukubone ukuhlala nengane ongayizali. Mhlawumbe kasiswakho noma kabhuti wakho. Bese uhlala ingane ongayizali leyo. Uma ufika kweyakho uthini? Awudlule ngambhede. Athi manje makuthi ewe, umbhede. Awudlule ngani? Ngizokusakaza. Futhi ngeke ngikuphakela ngithile oklina le yami. Ijike ingane yakho yoklina. Wenze kabhuti wakho ohlala naye umkhulu sahle ubhuti wakho washo. Uthi hayibo, awuklinani umbhede. Hayi manje lapha uthi ewe, ngizokusakaza. Ithi ngane ihamba ingane ekabani yokhini. Ikhali ngani? Kuthiwa ngeke ngiphakele mina ngoba umbhede ngivele kunje kushela nobaba ukhona. Yini uyothi ufundisa emsebenzini noma usebenza ubona ngena ama-social worker. Ngoba ingafika tshela uthisha uthi lapha ekhaya kuthiwa ngeke ngidle. Ingakusathi uthi ngawuklina umbhede kuthiwa ngingaklina indlu yonke. Ngoba ingane oyizele okhalweni noyibolekiwe ayireact ngokufana kwi-correction yakho. Kanjalo kufana nokukhonzisa umzalwane othanda ibandla ongazaliwe ivision. Iphaka iyadleka kodwa uyazi ukuthi thina sikhonzisa o-principal ama-HODs, sikhonzisa ama-CEO, sikhonzisa abantu abaphethe emsebenzini. Noma emsebenzini kulovwa noma umuntu enenkinga uripotela nomzali wakho. Yena ubelova inkonzo enalipoti. And umeyibuya futhi inkonzo eqhubeka nje konakelela utho ukuthi abapho mama balojesu ukida qala mama nomzali omqinisi ujayiva kanjani phambili kodwa adulove 3 weeks onke ngaphandle kweripoti. Sikhonzisa abantu esibacingile abangasicinganga. Adi mnenze example endedele. You see the movement le. Uma kuthi le movement after such years inika le service. Isenendleko zokwenza le nkonzo nilekelele ni injustice le movement. Adu ufuna sayiprove ngani uJoyini. Yini ngoba wonke umzalwane manje ufuna lapha ngabenefit akhona ngalezi lutho. They try izinto zonke ezizakhaya zini. Ngoba uNkulunkulu siyamnyuza. Ingakho noma sidla suthi noma sibhatha sikudumana ngoba sinayi commitment.
beqedile singayenza usisile ya kodwa esilonje oswana lohlanga manje besahlela kuba mnandi bona bazabe donke bazodla but without appreciating. That's the generation we are raising. Kanti lento umuntu osibambisene ayisindi. Izona umuntu osibambisene ayisindi. Inkonzo yokuthoba yokugcina mhlawumbe seno 3 to 4 months yini singayenza bafundisi ithini ikhosteleni bethi uma sizoyenza ngendlela yayo ifuna 45 kodwa uma sizoyibhalansisa ngapha nangapha ehlisa 25 mele ibe nayo base nake singakwenza ukuze lenkonzo kodwa ba sikhonzisa isizukulwane esingaka kuphela letho ikhipha isafari. But Lamadoda, can you be our captain? Can you lead us? Can you take us to the deep waters? Ngoba ngeke utamba thina wasinabufakazi balenkonzo. Kunomuntu ofika lena ezobona uNkulunkulu amsiza. Kunomuntu ofika ethi hayi lokho besayingane zenzana futhi uNkulunkulu ongaphekwe ingane. Can you be our captain? Ngiyaphinda uma ibandla lisentandweni kaNkulunkulu aba-accommodate abangenalutho. Kule leadership esebandleni abantu abawu-7 abakhona ongenalutho amangcitshi. Uzofunda kanjani ama-system uzoba-expose kanjani kwi-greatness sibabalisana kude nokukhanya basakudinga. Kodwa ngithi uma sisentandweni ngaphandle uma sipushida kwafela zethu kodwa uma ibandla lisesentandweni uma sihambele imizi yabakhulu sibahambe nabancane. Funeka ukuhambelana masifuna ukuyenza kahle vala namatsheni amakhekhe. Kuba umthetho ukuthi uma sothanda sisihle. Ngoba uzokwenza omkhulu afodayo sifike komncane angabi nalutho alinyazwe ukuthi sifikile alinyazwe ukufika kwethu abakasinikanga lutho. Kuna kwenza umthetho ukuthi bazalwane uma senza amahomsele uma senza imithandazo emzini esiyabuyo akudli nene bizoqoshela abaningi nje nihle kanye nabo empini ababhekene nayo. Loma uyabona sisize kuyathanda ukuthi amandla ndazela lokho thayini ngane uthi makhala ushukela kana uthi amabonisa nje ukuthi ufike kwabantu akasheshe ushukela gram yakala kasheshane yamina sabathekanye nawe Nkosi uma bakayizi inkonzo ngeke standard sebanje. Ngicabanga inkonzo abantu ndikhuluma abazalwane efana nento ukuthi kushona umzala nowenu nyoba umthwala emzini yabantu. Ngisukela eBelgrade infant khona amakhona ngibhale imoto niye-Yemen nginomngcwabo umzala nowenu nifika lapha ntambama o-sister mama nicela itiye niba u-25 abantu bashonelwe belibaphathi ngani ngiphathele amakhekhe angiphathi ngani wena ama-N ngiphatha ama-extension nicela ukuthi ikhanda le makuphela umngcwabo lokubetha abantu abakuphi abazalwane bakaNkulunkulu. Bathi hhayi basophongole eBelgrade bathi eBelgrade sonke nje manje nisuke sebenzani uma sebenza leyanto inkonzo siyiphatha ngesilimo sifuna ukuyiphatha ngethomo inkonzo. Yazi penetrating kwemgcwabeni isezulwini okunye sikwenze kuqoqeke bese lokwezwi kancane ngesigqeke esendeni ashaye ipenalty thatha ibhola ufake enethini thatha uJesu ufake enhliziyweni. But become our captain. But become our captain, but teach us the new things, how to survive in death. Yaphinde ngazo zingqedile. Uma sifuna ukwenza noma ngabe yini esifuna ukuyenza siyenzeni. Kodwa uma sifuna ukufundisa sifike sike uNkulunkulu afike kulo, let us surrender to our teachings of our pastors. Angikwazi ukuleader uma yinto engikufita yona ngendlela yami. Teach us, be our captain. Be our captain. Otherwise, yonke lesuke siyenzile safaka upetrol. Some people are going to say, so kunokuthi badiscuss uJesu abantu bazodiscuss igrace code yethu.
owani umchemo emngcwabeni silithi ugqokile ingubo yakhe emnyama kodwa inqamula nje la abantu manje inamandla indumiso letha kodwa lapho lobebuka manje lokuvela ithathu vela abantu manje basazi ukwenzakala sekulahleke yonke into oyifakile 1000 rand uphethe 2000 uyokhonzisa abantu walahlekelwa ukuvela ukundlela yokukhonza urathi masisodwa siya-understandana nokuphinda kwethu kodwa uyawakhethela abantu abadla umlayezo bengakamudli uphethe umlayezo wokulo thola ithuba lokukhonza ibandla funa azi ukuthi before abantu bathathe into abantu babukele umuntu yakhe lokuthatha attention away from Jesus fix it next time uyawakhethela teach us new ways ngoba ngeke ukhule ngithi ngikunike ithuba ngithi phatha uhlelo uphatha uhlelo lunika abangani bakhe kodwa uma ngingaphezulu ngishuthi bafike ufuna ishuthi kathani unjani content ekwelebisa kangaki esina saka unjani content webazalwane uma kade ngizwele uma kade uthunyiwe uyi-captain yakho umfundisi uma uqeda uphatha uhlelo uyabuyela uthi baba ngiphathe kanjani uhle bese uthi ngiphathe kahle kodwa ngibekisa ama-jokes ngiphi isandla iphaketheni ukhutho abantu ukhuluma wena utheka tayile khona abantu abangakuzali lungisa ulimi lakho hashi awukwazi ngathi suma kuphela awunathethise nje bazalwane suma nisezweni ngoba kunabantu abafika Sunday bahambe nawe bengahambi nomlayezo bathi yazi yakuhlaza ingane eyapi ingane you are kidding. I'm done. You are kidding. We leaders. Uma ngobe movement lana eBelgrade uNkulunkulu esibusise ngumfundisi uZwane abangasindwa into yethu sikhona. Abangayisho bavumelana enkosini. Ake sithathe isisindo senkonzo sibe sethi. Simfundisi khona sesikulungisile ngibideti. Konke sikulungisile. Ilula le ayikho nzima le. Omunye uthi ngicela ngiphe room lapho phoko lokhanjwe nje. Omunye ngicela ngiphe ama-meals. Omunye hayi ngingena upetrol kanti. Abathathu bethi hayi ahlanganiseni imali ethu umnikelo wokubonga. Abanye bathi abafethu ake sihlanganise ukudla nokudla. Lento within 11 people iphelele yonke inkonzo. Kodwa ngoba sidle ngomoya size ngomoya wokuzongcela. Siphume sambe ilapho sibeke khona. Let me tell you something. Uma lentifa akusilo icala la. Icala lapho babethunywe kubo. Ningaphathi lutho. Kodwa uma benamukele anohlala nihle. Kodwa uma benamukele mthithi nyawo. Ulakalwane. Eningozi yokuvakashela uNkulunkulu kanje ukuthi kuba ne-judgment. Naw uphatha kanjani umlayezo nabantu angiyithumele bona. Ngoba ngizwile ngibonile ngehlile angikwazi ukwehla emva kokukhala kwenu bese ngizokuphatha izinto engithumele zona. Uyawakhethela.